Afrika, sabalala phembo lami, ziyabuza izizwe. Umuntu wobuchule bengqwele yavela kuqala icokoza ngobumba olunsundu. Ilwembathisa amathambo amhlophe agijima umkantsha. Ngenhliziyo emnene kasineke, ngesinono. Ilifumbathisa ubuhlakani ngobubanzi bayo ngonwele, nqampu. Ngizokulandisa. Bayishaya indiva imisebenzi bayiqhushela ezaleni. Imiqondo idoniwe siboshiwe. Izikhukhukazi zakwantu zibulawa namatshwele sabalala phembo lami. Ziyakuza izizwe. Silambile isizwe sikaphunga. Ekuhambeni sidla udaka, wemakhulu kancane buya kuyadliwa kwenu. Ukhathela uludaka uhubhuta lakho, inqondo onsundu. Yacindezelwa ngamaqili ayefumbethe imfundo yasentshonalanga. Ezibiza ngama-psychologist, ama-scholars kanjalo nama-scientist. Ukuze ngingabhalwa lutho ngonwele. Ikakhulukazi mu-Afrika, izembe ladla thina ngokuqondakala kokubanzi bonwele. Ngokubanzi kwalo obukwazi ukuxhumanisa umuntu nomzimba wakhe, nemkhathi. Nayo yonke imihlaba ayibeke phansi komthunzi welanga umdali ongumveli nqangi. Lunama-pores, izimbotshana ezibizwa ngama-antennae ezinale force ekuthiwa electromagnetic force. Ubuntu. Omele umzimba, okuphila kuntu, okungumoya wengqwele ngumveli nqangi. Ngokuphelele ubuntu yikho singabantu. Ososayensi ngabakholelwa ekuthenini ukhona umveli nqangi owadala imvelo nomuntu. Bathi konke kwazivelela bakhonza ilanga. Ngokuthi ukuphila sikuthola elangeni. Yebo kuyisimila. Bakhona babekhonza ilanga, usuku lwabo belibiza nge-Sunday. Bekhona babekhonza inyanga. Usuku lwabo babelibiza i-Moon Day. Babebancane babekhonza inyanga. Benza umhlangano usuku abaliqoka kwaba yi-Sunday. uJesu bathi uyi-Son of God. Bakhonza umveli nqangi. Bemkhonza egameni le-Sunday, bekhonza indodana abayibiza ngelanga. Usuku baliqoka bathi yisonto. Thina ama-Afrika ngokudala umveli nqangi sinowethu umoya, sidonsa kakhulu kule nyanga kuthiwa i-Sirius. Sineyethu solar system emzimbeni yethu ehlanganisa nemvelo. Sinonsu, isikhumba esicundu, imelanin esebenza umsebenzi eminingi ejulile. Eminye yawo singacishe sifanise no-ozone layer esemkhathini ephungula ukushisa kwelanga kufike kithi kungasafani nakuba kusuka elangeni. Unsu luvikela isikhumba esimhlophe esingaphansi olakeni lokushisa kwenhlamvu yelanga. Nasezifoni eziningi ezingena ngomzimba. Yikho basakhela ujantshi wesifo socansi ngoba bebona ukuthi okungena ngesikhumba kuyinhlanzi emanzini kuyashibilika. Ngonyaka wezi-2018 basiphinda futhi umgozo ngo-COVID umbhema abamkhomba kwelase-China ongena ngomoya. Umshanguzo wakhe bathi udliwa ngokugoma. Izimpangela zawusola umqhakazi, yimfi iphindiwe phela le. Angikho-ke lapho. Ngaphakathi emzimbeni womuntu kunamandla singahlukanisa kakhombisa. Ahlanganisa nomkhathi nezinkanyezi esiphila ngazo. Umveli nqangi wabeka iso lesithathu kumuntu ngonwele. Ongeke ulibone ngawenyama, yikho uma ungaboni uflathele kunengozi. Ebhekile, izinwele ziyakubonela zishwaqe, umzimba bese uyananela ngohlambana. Balibiza nge-Ra, likuphenele kwi-pineal gland phakathi nesimomo. Elinokano ba okumele umzimba wabantu oqoqa konke nontu okumele lo moya esiwuphefumulayo wengqwele ngumveli nqangi. Unwele luyaphila kumuntu, luyaphefumula kumuntu, liyadla njengomuntu. Lune-inherent, lunale energy ekwazi ukuxhumanisa abantu bazwana nokuhlanganisa omunye, ukwazi ukuhlukanisa omunye komunye. Ukwazi ukuzwa uma kukhona osemva kwakho ngonwele. Izingqapheli nezinjula zasendulo babengayisi impucu emakhanda. Kodwa kuthe ngokufika kwezikole
zasentshonalanga zashenyulwa ingane emakhanda kuthiwa sigunde ngoba zibukeka zizimbi nehluthu, bebulala ubuhlakani, zigotshwa isemanzi. Okhokho bethu babengagundi emakhanda, babenolwazi olujulile ngempilo yakwantu. Uma ugunda usuke uzibulala umxhumanisi okuxhumanisa nomkhathi nemvelo yonkana. Unsi ngumbala onsundu onikeza isikhumba umbala waso, osiza ekuvikeleni kokukhanya kwe-ultraviolet okuvela elangeni. Unsi luyipigment yemvelo ngokuphelele. Ukwentuleka konsu emzimbeni kusabalalisa umdlavuza wesikhumba kanjalo nokulimala kwamehlo. Asilwe nabantu, sigqugquzela ukuzigqaja sesithande siyithi. Ukukhala kwengudude empumalanga kubikezela ukuduma kwezulu, okumumethe isiswambithi zamagama esizwe esibambisene sikaMthaniya. Ziphunga imkhonto okhalweni, zequle zentshisa, zimbala munye, zizongena ekhaya sigoba amadlangala. Langalimbe soyifunga inqina kamabuyazi kaphunga esibuye naso sibambe ngengalo isintu namasiko okugcwela inkone. Mfana omhlophe ungasicabi, zidla uzibeka amathambo. Ziyeza ekamthunduluko ovuthe endulini igqoza zulabalabela. Wena ungathini ngokusigqaja? Kusukela kusempondo zankomo lizwe lozilahla kunini. Ephuthulile uncwaba ethwesa umandulo. Inyoni zezulu ihlabelela uphezu kwamkhono. Kudlala ungabatwana kwazinanyaka, kuyacosha kuyajikijela, nqopha. Ekhanda kuyakhala okunye, kuyagigitheka okunye. Ewukusexhibeni lapha, iziko likaqwe izikhwebu. Ziyaqhuma kuqhasha umlotha, ziyafuseka ezinye. Letha lapha mzukulu uqambela indlela ekhaya komama. Enqaba umzukulu sabebitheke isalikazi usize nomunyu. Masicabanga endulo sibuka ukukhula kwamakhaba angabazukulu ekhula nokhula. Oluyimfundo yasentshonalanga nenkolo elulazi usiko nesiko. Yeka amandla ensele, izimbi izibeka obala. Ibekezelela iy'nyosi ziyitinyela uma bedlile nje abantu abami. Ukhuni lwazala umlotha, iyahlupheka le ndoda engabonwa. Isililo somfazi ongaphesheya ncama shi nesomfazi onganeno. Izwi lomemezayo esihosheni lithi uyozila njalo mama oswela ulwazi. Unokufa ungiqobela amaqatha ngalifunda lalinye ogqokweni langibinda. Ngaqhuma ngengila, sabalala phimbo lami, ziyakuza izizwe. Ngibonile sibonakalisweni ngihamba nesikhondla siyakhehla. Esikhehla ungiyane likhomba ngaphesheya. Ngawubona umuzi omkhulu uzungezwe uthango nezindlu zamaqhugwana zodwa. Uphithizela ilwanyana ezimhloshana ezinamakhanjana amnyamana. Zihamba ngezisu. Lahleka kancane ikhehla uhleko oluthusayo. Yathi indodana usabuka ngawenyama kuwona umuzi lo. Izindunduma zamaliba la kwagqitshwa khona amadoda isaba abafazi ebagona ngisho kungafanele. Lezi ilwanyana ezimhloshana ezinamakhanjana amnyama izimpethu. Zidla inyama yawo, awafile ayaphila. Ungesondele wena lapha. Kunokukhala nokugedla kwamazinyo. Impilo yendoda ncama shine kangoso mfana. Inezivumelwano phakathi kwayo nomveli nqama. Ungoso ezinsukwini zokuphila kwakhe akayeqi indlela. Eke wayeqa umzimba wakhe uyayeka ukuphefumula. Aphikelele kwelamathongo. Ngoba sephula isivumelwano sakhe nomdali sokuthi akasoyeqa indlela emhlabeni yokufa nokufa. Indoda nendoda yadala yanikwa ithongo elibhekile ukuthi noma uma yazingcolisa liyabaleka isalisi yodwa. Noma kwenzakalani ziyaphuka insuku. Yadala yabekela umgomo ukuthi ngesondele kumuntu wesimama esezinsukwini zakhe. Ezithile azilindile azahlambuluke. Uma wesimama ethinta umnyeni wakhe esemngcoleni bakhe noma ebuye kuyoteta useyingcolisile. Ziyaphuka lezo nsuku zokuphila. Endodeni yikho amadoda efa izalukazi egcwele kangaka emakhaya kwizona ezisele egadimizi. Sibulawa ukwazi eAfrika. Sabalala phimbo lami ziyakuza isizwe. Likhulume sakukhinceka ngilicakulela amazwi ngenkezo lithi habo liqhubeka. Lithi nqampu nqampu linambithe. Lithi ndodana wangiphuzisa izinyembezi akuwona amanzi lawo.
Inyembezi zabefolokazi abakhala emhlabeni ngapha ziyisiziba labamenzisa ngomhla wokuphela. Niphile emhlabeni wenkululeko, baniphekela bese ey'nsukwini bathi bayanithanda, abafuni ukulanywa nifa nibancane. Nehlulo kulondoloza inhlanzekweni eziqu-3. Indoda enesithembu ihlambulukile, funda kwezakho. Indoda ehlambulukile igana amakhosikazi 3. Isintu leso, indabuko, isizulu leso. Yidla izilwane ezihlambulukile, kabili ehlukanisile insele ezetshisayo. Levi 11 verse 1-7. Ndoda hlonipha umkakho ey'nsukwini zokuphila kwakho. Ungamhaqi ngey'thunzi zamantombazane olala nawo usuganiwe. Ngizokulandisa, Afrika. Sabalala phimbo lami, ziyakuza isizwe. Ucansi ludalelwe umfazi nendoda, ngoba yibo ongafanele bakhohlwane. Yibo okufanele bandise umuzi. Umuntu oseke wambatha naye uphinde umkhohlwa. Uma senithandana iminyaka, imvamisa ngigcina senifana. Ngoba nihlala njalo nihaqana ngey'thunzi, ninamathelana ngemzimba, niphefumulelana, nijulukelana. Ninyamanye, soze nakhohlwana. Uma umkakho esiphethe kahle, wena uhamba wembatha nezeqamgwaqa nezifebe. Uthatha zonke lezi zithunzi uzinamathisela umkakho osiphethe kahle. Uyaqamba usengenomoya wokukhanukela amanye amadoda umsolo umxoshe, kanti umvusi wempunzi esikhundleni yangena nesinyama ekhaya nguwe. Nigcine senilwethuka uthando, nibe ningalwazi, nibe nikhaliswa labantu enibathandayo enibaziyo. Lubuhlungu uphi uthando into emnene kangaka, Afrika. Sabalala phimbo lami, ziyakuza isizwe. Sincinda umune, siphenye ikhasi ngokwekhalenda lase-Afrika. Inzalo yelanga isempumalanga. Kunetshe thizeni elinophawu okhokho ababebuka kulo iy'khathi zonyaka. Babazi uma ilanga selihlaba kuleyo ngxenye yetshe, sebazi kuyisiphi isikhathi sonyaka. Stone calendar. Umazisikazi ngasengodwana eKaapsewaap. Ebusika ilanga lalakha uphawu oluthile kulelotshe. Kanjalo nasehlobo lalishaya ngase-eastern marker of the stone calendar. I-electromagnetic field yomhlaba yedlula kuyo inzalo yelanga iqala eBluff. IBluff is a chakra of earth, i-south point yomhlaba wethu. That energy move from south to north. I-electromagnetic energy ingumdlandla ovela elangeni nasenyangeni. Ihlanganela kithi emhlabeni. Yonke into ephila emhlabeni inakho lokuphila okuvela enyangeni naselangeni. Inyanga elawula amandla avela elangeni. Ngaphandle kwenyanga, ukushisa kwelanga kungawubhubhisa umhlaba. Inyanga ingumsizi welanga, elawula ulaka lalo. Yonke into ephila kulomhlaba inakho lokuphila okuvela elangeni nasenyangeni. Ilanga limele indoda engumvelinqangi. Inyanga imele inkosazana yezulu okungunomkhubulwane. Yingakho nasemhlabeni kukhona indoda nowesifazane. Indoda ingumfanekiso kamvelinqangi, owesifazane ungumfanekiso yenkosazana unomkhubulwane. uQamatha, umvelinqangi, uRamosedi, uModimu nonomkhubulwane. La ongathola khona ukubaluleka kwemvelo, yilapha ongathola khona ukubaluleka kwempilo yomuntu onsundu. Unokuphila okuthola kumuntu ngokunyathela emhlabeni, unokuxhumana kuye nomhlabathi. Uphefumula umoya ofanayo nehlahla, kanjalo nokuphila kuyahlobana. Unsi umbala onikeza isikhumba umbala waso, kuyafana ne-chlorophyll enike iqabunga umbala walo oluhlaza. I-African calendar ibisetshenziswa kakhulu e-Afrika iy'ngqondo zabansundu zingakadunywa ngabasetshonalanga. Bengakabikho oChristmas no-Easter, okuyinkolo yabezizwe eyadudulelwa e-Afrika. Ngokwekhalenda lethu, ubusuku nemini kuyalingana. Ukuphuma kwelanga ukuqala kosuku, ukushona kwelanga ukuphela kosuku. Yikho izinsuku zibizwa ngezinsuku, ngoba ukusithela kwelanga kusuke sekungolunye usuku ebusuku. Ingakho zizinsuku. Inyanga yokuqala onyakeni uNcwaba, August. Lapho izwe lincwaba liqala liba lihle, selizothwasa ihlobo. Inyanga yesibili uMandulo, uSeptember.
Lapho ihlobo lithwasa unyaka usuqala kahle izwe selilihle. Sekwandulela ihlobo kuhlakulwa kulinywa nezinyoni seyihlabelele emkhathini konke kuqala kabusha. Inyanga yesithathu nguMfumfu uOkthoba. Lapho izihlahla ziqala zifufusa zikhipha amaqabunga nembewu etshaliwe ngomandulo yenza ubumbano nomhlabathi. Umhlaba wamukela izimpande zembewu. Inyanga yesine uLwezi uNovemba. Inyanga yokuxhumana kahle kwezimpande nomhlabathi nelanga lisuke lishisa kakhulu selakha ulwelwesi emehlweni. Inyanga yesihlanu uZibandlela uDisemba. Lapho ilanga nenyanga kusondelene nayo eyobumbano. Ilanga liphampa ihydrogen emhlabeni to sustain itself. Lapho ilanga lizoqala uhambo lalo to northern hemisphere. Selizobaleka ihlobo kwelakithi kusuke kwenile kakhulu imvula zehlobo. Izindlela ezivalekile ezimbozekile zizitshwe ezindala kuqanjwe izintsha. Ingakho kuthiwa uZibandlela. Inyanga yesithupha uMasingana, uNgcela, uJanuwari. Inyanga yokuyosinga emasimini okutshaliwe ngomandulo ukuba sekuvuthiwe yini. Inyanga yomkhothi yesikhombisa uNhlolanja, uFebruwari. Bekuvama ukubonakala ngokuhlola kwezimalasi ziphinga, kanti kukhona ezinye izinto ezazibizwa ngezinja ezayihlolwa emasimini ezadliwa ezazibizwa ngezinja. Inyanga yesishiyagalombili uNdasa, uMashi. Inyanga yenala wonke umuntu usuke ejabule besuthi. Ukudla kukuningi kuvuniwe nezingane zindasazela ngezisu zibizwa ngoNdasa. Inyanga yesishiyagalolunye uMbasa, uApril. Kusuke sekuqala ukubanda, sekuqala sekubaswa kothiwe emaxhibeni izalukazi zixoxela abazukulu izinganekwane neziphicaphicwa. Inyanga yeshumi uNhlaba, uMeyi, lapha amakhaza eqinile sakuhlaba emathanjeni esishubisa umkantsha nenhlaba iqhakaza imbali izinyoni zidlalela kuyo nezinyosi zicakule. Inyanga yeshumi nane uNhlangulana, uJuni, lapho izihlahla ziqala zihlangula amaqabunga ziwaqathaza phansi ubusika sebuvalelise. Inyanga yeshumi nambili uNtulikazi, uJulayi. Kusuka kunomoya uzohlanza izwe uphephula amaqabunga ahlangulwe uNhlangulana sekuzongena ihlobo izwe lilihle. Afrika sabalala phimbo lami ziyakuza izizwe ingcweti iqwa lasosutho limabheshankolo.